yo bento akabovu kanje wenyanga hey ayidloba beyinyanga umnandi umfazi wenyanga ngoba inyanga inamakhosikazi awu5 iBlack Stick ayinayo futhi and then inyanga isikhathi esiningi ayikho kude epenini iyande ngomlomo nje kuphela kodwa ipeni alibhali nanokuthi nginamakhosikazi amaningi yabona bephithiza legcina into engenamsebenzi ijabulela lo kanti na sinesipisi ayi kunenduku mina we kunenduku we hawu wabudokotela ntompofu kanje nenduku mina ayi nenduku ngalo ndlela abantu adliwa nje amakhosikazi and futhi abafazi abaright ababafundisi umfundisi lento usuka ithathe too personal yabo abe kakhulu epulpit engabukhona lapha esicathulweni kanti hayi umshovo grand hayi umshovo abafazi bafundisi abafandi baphela ipeni baphela ipeni kuzoba ilabafana laba omfanifikile yabo laba senzele ingadi hayi bashaya icathule ekhaya hayi bashaya open hayi bashaya uyabona umfanifikile uqala lengane zakho zamantombazana agudla athi suke bebuya ngaza kunina abahlanganise bonke kuhlazana uthi uyamxosha kulo wonke umuntu bathi ngeke nje ngeke kulunga umfanifikile ke lo hayi balishaya ipeni labafana balishaya ipeni umbona unkosikazi angasakuhlupha ukuthi yenzana ucansi ngoba uyazi ukuthi ukhona umfanifikile badliwa nje abafazi bene ngeke ngisho lutho kodwa ngamabomu yazi indaba lento ila